Ilokhu ingene njalo imilayezo yenduduzo ngemumva wedlula emhlabeni kukaMphephethe. Engikuthande kakhulu ngaye mina ekuphathweni uyena ubuntu abenabo ekuphatheni abantu. Ubengeve esikhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi ngaphandle kwesikhundla osinikeziwe emsebenzini okubalekile ukuthi ube umuntu kubantu. Ukuhamba kwakhe emhlabeni namhlanje kungethuse kakhulu kwangidumaza ngendlela eyisimanga ngengikwazi ukuyichaza ngoba mina njengomuntu obesebenza naye ngibonile ngiseduze kwakhe ukuhlakani bakhe. Sishaqekile mangabe sivuka ngeindaba zokuthi umphephethe ingulube encane uBhodloza kasekho emhlabeni. Insizwa le esisebenzisane kamnandi kakhulu naye emsakazweni ewumphathi stage njengoba ngifike ngo2003 ngifikela kuyena esephethe stage ngingena ecathulweni zakhe ngisakaza umculo kaMaskandi lo abekade usakaza emsakazweni wangicija wangikhulisa engiyala ngasonke isikhathi ukuthi ngiqhubeke ngilalela ngihlonipha ukuze ngikwazi ukukhula ngidlodlobala emsakazweni. Umuntu omkhulu umphephethe usebenzile ngaba nenhlanhla mina yokuthi ngisebenze ngibafica beyabantu abadala sebekhona emsakazweni ngo1993 kwazi ngoba ngiyashiya ngo1999. Ngibonga ithuba umphephethe owanginika lona iminyaka emingaka kuKhoze FM 326 wanginikeza kusuka ngo2000 ngaze ngaqeda ngaya kwi-breakfast show. Umphephethe uNzimande uBhodloza Nzimande obekhombisa ukuthi umuntu ufuna aveze ikhono lakhe. So khumbula amagalelo akho umphephethe kuMaskandi, khumbula ngamagalelo akho ngokuthanda abantu. Namhlanje abantu bakithi namhlanje sifuke ngezindaba ezingekho zinhle. Izindaba ezisithinte kakhulu mangabe siswa ukuthi ubaba umphephethe uBhodloza ngasekho emhlabeni. Sithinteke kakhulu ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu othanda umculo wesintu nomuntu oMaskandi uthintekile lapha khona. Kodwa ke sibuye futhi sithi siyambonga uNkulunkulu ukuthi asinikeze abantu abafana nabo sikwazi ukufunda izinto ezithile. Igalelile insizwa isishiyile insizwa siyasho ukuthi akwehlanga lungehlanga. Siwumndeni wakaShabalala neLady Smith Black Mambazo sithanda ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini kaBaba uBhodloza Nzimande. Sithole ukushaqeka masithola izindaba zokuthi ubaba uNzimande usedlulile emhlabeni. Ubaba uNzimande besondelene kakhulu nomndeni wakaShabalala kanye neqembu. Nguye owadlala indima enkulu ekutheni iqembu leLady Smith Black Mambazo lithuthuke lidlondlobale lize lifike lapho selikhona namhlanje nasekutheni lidlalwe emsakazweni. Abelaphi bendabuko udokotela uKhehlelezi sikhathazekile kakhulu ngokudlula kukaDr. Bhodloza owaziwa kakhulu owadlala iqhaza elikhulu kakhulu kwezemsakazo njengomsakazo semncane namfuthi ophinda beyinyanga yesintu. Idlulisa ududu emndenini wakwaNzimande, iphinde ngithi neSouth Africa nayo ayiduduzeke.